Lesilo khathizwe sambambe khathizwe nange khathizwe lesilo khathizwe Ngibingelele ngiphinde nginamukele nokubathanda umkhulu masikandi kule channel ke endethela zonke izindaba ezifika ngaso ke isikhathi futhi ke ehamba phambili kuyona ke i-channel ke Esimanzonzo esendethela zonke izindaba ehamba phambili ehamba phambili ke njengamanje ke ukuthi ke ubebuhlungu ke okwehlele amalunga ayo ke i-ANC njengoba ke ebeyeke lapha ke emcimbini ayo ke i-ANC lapha ke eMoses Mabhida ke bese bebonakala ke ebusuku lapha ke ebebeshiwa ke iwona ke amabhasi kukhona ke nabo ke abantu ke abadala noma ke ebebehamba nazo ke ingane ezincane ke kube buhlungu ngempela ke kubantu abaningi ukubona ke abantu abadala ke beshiwe imoto zokubuyela ke emakhaya kungasekho ke ukuthi ke bazohamba ngani ke sekusebusuku nokuthi ke bazobuyela kanjani ke emakhaya kubo uma ke sebeshiye ke izimoto ke ebefike ngazo njengoba ke bebethuthwa iwona ke amabhasi beze khona lapha ke emcimbini wayo ke i-ANC bezingokembukeli ebengeza nazo namhlanje nansi ke i-video umkhulu ke esho ngempela ukuthi ke abasenazo ke imoto ke zokubuyela ke emakhaya siyabonga Mkhulu sawubona usuka kuphi ndosendana Kwenzekeni mkhulu ngoba kulana ngalesi sikhathi ku10 ebusuku Uke washa nje namhlanje Mucabanga yini ozoyenza uhamba kanjani uphendela kanjani emuva ekhaya Lonke kubanigcwele lana nishiwa amabhasi nishiwa amabhasi bonke labantu abagcwele la bashiwa amabhasi ANC ifike yabafaka eMoses Mabhida emva kwalokho yabashiya phansi njengoba ubona lapha khona umama uphethe ingane encane bonke labantu baningi naba abanye lapha ya nomuntu omdala olele lapha ya bonke labantu laba bashiwa amabhasi